Alikho elishona lingenazo ezalo emkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Uqhubeke kahle okugomela amatele, iDA isengathe ingqungquthela kanti owasemlalazi ukhuthaza ukubambisana namakhosi. Izindaba zo1 KZN TV zifundela Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa uthi lihamba kahle kakhulu uhlelo lokugomela isifo samatele kwimfuyo kulesifundazwe kusukela ke kuqaliwe ngenyanga kaNhlolanja kulonyaka zibalelwa ke ku630,000 izinkomo esezigomiwe. Osukwini lwesibili lohlelo lokugoma izinkomo isifo samatele ngaphansi kuMasipala Big 5 Hlabisa kanye noMtubatuba zingu14,412 izinkomo ezigonyiwe zafakwe amacici phecelezi ama-ear tags kanti osukwini lanamuhla zingu1400 izinkomo ezigonyiwe. Lolu hlelo oluvele seliqalile nakwezinye izifunda lubonakala lisahamba kahle kakhulu. Njengamanje sigoma uHlabisa noMtubatuba umkhanya kude uthe kwehluka uMtuba noHlabisa ngoba bona baseyindaweni lezi ezi high risk yiko nenkomo zakhona sifaka ama ear tag agreen ukuze zehluke kwezinye inkomo ngoba sifuna ukusho ukuthi aku high risk kodwa ke sesiya ngaseqedeni ngoba izolo bakwazile ukugoma inkomo ezingaphezulu kwa13,000 kanti ezasejozini zazifika le ko170. Kuyacaca ukuthi umkhanya kude usuwonke uneinkomo eziko200,000 esizokwazi kodwa ukuyigoma before umhla ka16 April bese siyahamba siqhubekela kwamanye ama districts. UkaMadlopha Mthethwa uthi njengoba ke sigonyiwe zaphinde zafakwa amacici wona ke lamacici iwona azosebenza ngobuchwepheshe alekelela ukuthi kube kulula ukubona inkomo esuke sigonyiwe kuliwe nezifo ezibhebhethekiswa izilwane zasendle njengoba lezi ndawo sengcupheni ke enkulu kanti futhi kuphinde kulekelele nasentshontshweni kwayo imfuyo. Lamathek uma nje uwathinta ikhompyutha yokutshela itag ukuthi inkomo ngekabani isuka kulephi deep futhi lowo sibanibani uneinkomo ezingangoba kuyisa kumnikazi. Lokho ke kukodwa kwenza sikwazi njengomnyango ukubona ukuthi inkomo igonyiwe siphinde sikwazi ukubona ukuthi igonyelwe ziphi izifo ngoba irecord nje iyavela mangabe igonywa inkomo bayabuyela emuva beyofida. Okwesithathu uma manje uyintshontsha sikufica kuma road block sifica wena uhamba nenkomo izokwazi ukubona ukuthi inkomo ohamba nayo noma uphethe ipermit uyintshontshile if ingaphumi kumnikazi. Kusho ukuthi lokhu sekusize kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi sithi inkomo ziyakwazi ukutraceka ngoba lenkomo ethekwa la izokwazi ukubonakala ngisho ingasuku ifice emzinyathi izobisha ukuthi isuka kubani ifika kanjani emzinyathi noma ngabe iya transfer kuzobe kwenzeka ukuthi itransfer kanjani. Abafuyi bakushayeleke ihlombo ukugonya kwezinkomo zabo njengoba bekholelwa ukuthi ke kuzobalekelela ukuthi zivikeleke kulesi sifo njengoba ke sigadle kwezwelwa kubona. Umgomo lo uhulumeni asinikaza wona angikho sure ukuthi mhlawumbe inkomo zethu zingagcina mhlawumbe sezifa. Sizobona khona ekutheni lo mjova sinikeza wona uhulumeni uzosiphatha kanjene lezi inkomo esizigoma kunamhlanje. Kanti ke kulindele ukuthi amaqembu odokotela aqede umsebenzi okugoma kulesi sifunda mhla kezili 16 kuMbasa bese ke edlulela esifundeni saseZululand. Esidabeni zo1 KZN TV ngikusamkeliswe Ngqulunga ngikwamnqubokazi ehluhluwe. Iqembu iDemocratic Alliance likhethe ubuholi obusha obuzophatha kuze kushaye u2029. Ingqungquthela leli qembu ihlele eGoli kanti kizophothula kusasa. Leli qembu namuhla liyivule ngokusemthethweni ingqungquthela yalo. Lowo ophakanyiswe kosobmeya kuMasipala waseGoli ethula inkulumo yakhe ukhumbuze ithunywa leli qembu ithamelele ingqungquthela ngomlando walo leli qembu. Of the Democratic Alliance, beginning with our founding Congress 26 years ago. But the values that we stand for are far older. We did not invent them. We inherited them. We took the baton
from those who ran this race for liberal democracy before us. In fact, 67 years ago. To Congress delegates as young as you, 67 years may seem a long time. In political evolution, it is the blink of an eye. Those who study these things remind us that in building a sustainable liberal democracy, the first 500 years Uzile uphinde wachaza ngombala wabo oluhlaza othi lo mbala ubenza babe munye futhi baphinde bakholele ezimisweni zalo iqembu DA kanti ezinye zeyimiso abakholelwa kuzona ukuhlonipha ilungelo lomuntu kanjalo nomthetho sisekelo kanye nokunye. We call ourselves the blue people, not black, not white, not brown, but blue. Blue people distinguish themselves by their shared values. And no matter what we look like in this hall today, we share the same core blue values. We believe in a nation defined not by race, but by principles. The rule of law, constitutional democracy, individual freedom, human rights, and a market-based economy that creates opportunity for all. Kuzokhumuleka ukuthi leli qembu okhethweni likazolonke ebelikade lokhona latho lokuqala uba nongqongqoshe kuzolonke kanjalo nasesifundazweni eKwaZulu-Natal. Echaza uHelen Zille uthi lokhu kubona kusho ukukhula kakhulu. 7 decades, we have made extraordinary progress. We have made extraordinary progress in soil that has never been fertile for liberal democracy. Historically, liberalism has taken root in relatively homogeneous societies. As those societies became more diverse, as so many are in our shrinking interconnected world, liberal democracy comes under pressure and is often the first casualty. Kuzothi kusasa bese kumenyezelwa ubuholo obusha okuyibona obuzobe buwinile. Kodwa bakosibisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261. Umeya kaMasipala uMlalazi uQueen Mxulu uthi kubalekile ukusebenzisana namakhosi asendlunkulu njengomasipala ngoba lokho ke kunomthelela ukuthi uma uletha intuthuko emphakathini ingaphazamiseki. Umeya usho kanje ngesikhathi ehlangene kanye namakhosi neminyango yahlukahlukene ngezinhlelo zentuthuko zomphakathi ehholo likaMasipala eShowe. uMasipala uMlalazi unamakhosi ayi15 obunemhlangano neminyango kahulumeni yahlukene namakhosi nezinduna ukuzowethulela ngezinhlelo zentuthuko. Umeya kaMasipala uMlalazi uQueen Mxulu uthi kubalekile ukuthi umkhandlu intuthuko ozoyenza emphakathini uqale ngokuyibikela amakhosi. Lana ke sinama stakeholders onke including amakhosi ngoba sifundisiwe ukuthi ngaphandle kokuba izinto ozenzayo uyibike emakhosini zingaze ngeke zibe impumelelo enhle ngoba amakhosi phela yiwona nomhlaba futhi yiwona nabantu. Ngakho ke sibiza amakhosi lapha akhona aphelela impela kanye na wonke ama departments kahulumeni nowe province kanye nowe district. Sizokwenza ke uhlahlomali lwethu nabo futhi bazokwethula ukuthi yini abanayo for 2026-27 yini asebeyenzile kanjalo nathi njengomasipala waseMlalazi sizosho ukuthi yini esiyenzile yini esazoyenza ithini yona ibudget yethu ka 2026-2027. Uthi uMasipala kubalekile ukuthi wakhe isisekelo sokusebenzisana namakhosi asendlunkulu. Yabona ke masuke sinamakhosi nezinduna ngoba sisuke sesinesisekelo impela ngoba suke saziwe indaweni zamakhosi uthi senzani. Uma kukhona nje okuvukayo ibona kuqala abakudambisayo sithi sifika thina sebekuthulisile ukukhuluma. Ngakho ke ingakho ke kubalekile ukuthi sibenze kakhulu babe ingxenye yokusebenza kwamasipala ngoba nabo bayingxenye bayizakhamuzi zalo masipala. Amakhosi asendlunkulu athi intuthuko iyageleza ezindaweni zamakhosi eMlalazi. Akukho kube ngakusho
ngoba njengamanje intuthuko emakhaya lapha ngaphakathi ehholo baze yothula khona umsebenzi ukuthi emakhaya emakhosini endaweni zamakhosi emakhaya kuzosetshenziswa kanjani amanzi indaba ama-budget kan ukuthi uzohamba kanjani konke nje neindaba yegwedla ukuthi igwedla sizolungisa neinjini ezinye zafa sizolungisa konke nje thina lapha ngasohlelweni lwethu lentuthuko eDDL thina singamakhosi lapha cishe ngicetshwa kumbe Mlalazi silapha ngaphakathi cishe indaba leni obugebengu cishe siphezulu ngoba thina istation sasho sisebenzisana kakhulu namaphoyisa uma kungabe sebekhona okungekuhle amaphoyisa asondele eduze. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eMlalazi eShowe. Inhlangano yezokuthutha ngamatekisi eSantaco esifundazweni KwaZulu-Natal sichome uphaphele kwalagwala abashayeli balemboni lokhu kwekuhloswe ngakho ukugqugquzela ukuziphatha kahle kanye nokuphatha kahle abagibeli. Kuchonywe uphaphelo kwalagwala abashayeli bamatekisi ngaphansi kweSouth and North Beach Association ngenhloso yokuqhakambisa umsebenzi wabo nokukhuthaza ukuphatha kahle abagibeli. Into besiyenza lana bekuwukuthi sikomelise o-driver abayiphethe kahle kube uthi sithi u-driver wonyaka. Into esijwayele ukuyenza ukuthi o-driver asibabongi ngomsebenzi abayenzayo. So kuloko sithi nje ake sithi nje sibabonge o-driver ukuze bakwazi ukuthi nje noma yinini abantu bayahlonishwa nasemsebenzini wabo ukuze sibakhuthaze ukuthi nabo futhi bahlonipha abagibeli. Kulo mcimbi bekeleza umoya wenjabulo abashayeli bekhiphe unyawo ngempashini esiqophelweni njengendlela yokuphucula lomkhakha abashayeli kanye nabengamele irenki yalo association bazohlinzekwa ngoxhaso lokuqeqeshelwa ukunika usizo lokuqala ikakhulukazi uma ke kwehla ingozi nokunye bakhuthazwe ukubeka phambili ukuphepha kwabagibeli. So I think every family efika safe traveler emateksini impumelelo le. We must not take that lightly. It's not something small. Okunye ngifuna uku-add Sihlalo is that whilst lama awards ebalekile but there is something that is even greater. I think uCouncillor utouche on it ukuthi we must respect umsebenzi wethu ngoba kukhulunywa kahle ngawo-driver beteksi. So masiqala uzihlonipha as o-driver, then other people will also respect umsebenzi enwenzayo as ozo-driver. So ngifuna ushare nento eyodwa ngoba ngime between dinner and ama-awards ukuthi qhubekani isenza umsebenzi omhle oncomekayo ukuthi nazi ukuthi siyanibona siyanihlonipha and nibalekile as o-driver. Abashayeli bahlomle imiklomelo eyahlukene kufaka phakathi inkece emkhakheni yahlukene abebeqokwe kuyo kanti umshayeli wonyaka ukhuthaze oza kwabo ukubeka inhlonipho phambili. Ngijabule kakhulu and ukuwina lo mkomelo kungijabulisile ngoba kukhombisile ukuthi okusho ukuthi mina ngizwana kangcono nabantu noma abantu mina nabo sicommunicate kangcono nabo abagibeli. So into engijabulisa ukuthi futhi nginobudlelwano obungcono kunabanye o-driver nabagibeli. So ngiyabonga mhlawumbe ukukhuthaza abanye o-driver ngingasho ukuthi ake sihloniphe imithetho emigaqo sitshele futhi ukuthi njalo mesizosebenza sinikele ukuthi sosenzela imindeni yethu nabantu esibalayishile babalekile futhi basuke beye emsebenzini nabo bayosebenzela imindeni yabo. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu ngeSithekweni. Ake sihlabena nalike futhi sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Siyakubingelela sakwamukela mekuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zamaphambili namhlanje. Uqhubeke kahle okugomela amatele, iDA isengathe ingqungquthela kanti owasemlalazi ukhuthaza ukubambisana namakhosi.
Imeya kamasipala wesifunda uMgungundlovu maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal uMzi Zuma uthi-ke izindawo eziningi ezingamabhizinisi athuthukise zokuvakasha kulesifunda asimamisa umnotho aphinde adale amathuba omsebenzi. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba uZuma kekathi lo masipala wamukelisa amasheke ezinhlangano-ke eziyisikhombisa ezisuka ngaphansi komasipala uveze ukuthi ziningi izindawo ezingamagugu kulesifunda eziheha abantu beze kulesifunda. Izinhlangano eziyisikhombisa ezithuthukise zokuvakasha ezisuka ngaphansi komasipala abahlukene abayisikhombisa bangaphansi kwesifunda uMgungundlovu zihlomulwe ngamasheke emali azosiza ukuthuthukisa amabhizinisi azo. Ngokusho kwemeya lo masipala uMzi Zuma uthi lamabhizinisi akagcini ngokuthuthukisa zokuvakasha kodwa phinda athuthukise nomnotho wesifunda uMgungundlovu kanjalo nokudalwa kwamathuba omsebenzi. Ela ukuthi ke ukusebenzisana ke nalezi inhlangano ezisemphakathini ezithuthukisa ezokuvakasha siyixhasa ngale mali ekade siyixhasa ngayo singaqali sifisa ukuthi umsebenzi eziwenzayo ukwazi ukuqhubekela phambili ukuze ikwazi ukuthi zithuthukiswe ezokuvakasha kuzona zonke ingxenye zalesi sifunda sethu ukuze sifukule umnotho wethu ukuze sihlanganise abantu bethu namathuba akhona emnothweni ikakhulukazi kulomkhakha wezokuvakasha ukuze sisebenzise ezokuvakasha njengento engakwazi futhi ukuthi ihlanganise abantu baseMgungundlovu namathuba omsebenzi. Imeya uZuma ngenkathi emukelisa lezi inhlangano ngamasheke emali kokubambisana nenhlangano uMeda izwakalise ukubaluleka kokuba khona kwamabhizinisi aheha abantu kulesifunda. Sithatha ngokuthi zineqhaza elikhulu ezifanele ukuthi ziqhubeke nokulibamba ekuthuthukisweni komnotho wala eMgungundlovu ngoba ezokuthuthukiswa kwezokuvakasha itourism insika ebalekile yomnotho wala eMgungundlovu. Izinhlangano ezisuka komasipala abayisikhombisa okuyizona ezithuthukisa ezokuvakasha zizwakalisa okukhulu ngokuhlomula kwazo njengoba zizokwazi ukuthuthukisa amabhizinisi azo aphinda kwazi nokuheha abantu ezindaweni abazakhele. Wethu omkhulu nokuyiwona esubonga kakhulu ngokuhlomula namhlanje lana ukugqugquzela kakhulukazi nokudayisa indawo zokungcebeleka emkhambathini. So ifunding lesiyithola namhlanje noma lolu sizo luyasilekelela ukuthi sikwazi ukwenza le umsebenzi ubelula sikwazi ukufinyelela nakulezi indawo lezi ezisemakhaya noma ezithe ukuthi kuba more rural kunezinye. So siyabonga ukuthi the funding izokwazi ukusilekelela ukuthi siqhubeke nalomsebenzi ukudayisa indawo zasemakhaya ngoba zikhona indawo zokungcebeleka emkhambathini akhona amadamu zikhona izintaba bakhona uLion Park bakhona oThala Valley bakhona oNdlondlo Cultural Village iziningi engayibalula. Sibonge nje abesihlangene nje la kuMgungundlovu kumkhandlo omkhulu lapho sibesamukela khona amasheke esicabanga ukuthi azosilekelela kakhulu ngoba njengami nje singaphansi kweCTO yakhona eMshwathi kwezokungcebeleka kushuthi ke thina ke noma semkhakheni lo walezi ehamba emoyeni zokuhamba ozipline kodwa nje siyacabanga ukuthi sizoqhuquzeleka ke manje ngoba sibaningana khona nabanye abakominye imkhakha njengama BNB sinana namadamu ke akhona khona eMshwathi esithembele ekutheni abantu bangeza bezobuka bangcebeleke ukwazi ukuthi basilekelele ukuthi lokho okuncane sesinakho siphinde sithuthuke siye phambili. Lezi inhlangano zonke zihlomule ngemali elinganiselwa kwezikulungwane ezingaphezulu kwama-70 nokulindele ukuba ziyisebenzisa ukuthuthukisa amabhizinisi azo. Izindabeni ze-1KZN TV bikuthi abantu Maphumulo eMgungundlovu. Abephume ngobuningi amanazaretha asuka ezindaweni ezahlukahlukene ukuzobungaza umcimbi wokugcotshwa kwethempeli lasekuphakameni ngaphansi kwenkosi iNgcoyi. Lokhu ke kuza ngemumva kokuba kube namalungu omphakathi waseNewcastle aphendukile alandela inkosi yasekuphakameni iNgcoyi. Leli thempeli ke kulindeleke ukuba ligcotshwe eNewcastle eusizweni. Kuphume nesinedo leNewcastle ngenkathi kugcotshwa ithempeli lenkosi iNgcoyi. Umshumayeli uBiyela uthi lokhu kuzemva kokuba bebe baningi abantu abakhetha ukulandela inkosi iNgcoyi.
sekunabantu abatholakala endaweni yaseNewcastle esebeyinani lingaka siyacela ukuthi ke inkosi yasePhakameni iba isiphe indawo laba ngakwazi ukuthi baguqe khona nabo benza umthandazo uma ngabe kusuwe ngamasabatha shuthi ke la eNewcastle ke siye sathola abantu ke ebese bengaphezulu kwamashumi amathathu sakhonzela ke inkosini ke isithi inkosi ke iyacela ukuthi ke endaweni sebeyitholile asihambe siyoyibona ebese kuyagcotshwa ukuze ibe indawo kaNkuluNkulu sishingilosi kaNkuluNkulu kulondawo esizokwazi ukuthi ke noma bethandaza kukhona kubahluphile beze kuyona lo ndawo leyo bezothandaza becele lokho abacela kuNkuluNkulu ngikhathi lezo ezoba kunesidingo sokuthi bafisa ukuthi bakhulume noNkuluNkulu ngezicelo ezihlukahlukene abafisa ukuzidlulisa kuNkuluNkulu. Uqhube ngokuthi kuningi okulindelekile kusukela namhlanje. Kusukela namhlanje abazalwane basePhakameni abakhona la eNewcastle sekukuthi sebenendawo esivulwe ngokusemthethweni officially ukuthi ithempeli laseNewcastle elingaphansi kwenkosi yasePhakameni ingcoyingcoyi. Uma noma ngabe umuntu useFull Crust noma umuntu useMpumalanga useNewcastle naphetholo eDandi nakuphi useyazi ukuthi uma ngabe edlula ngendlela la emgwaqo noma uqhamuke eGoli ubheke eMpangeni uqhamuke eGoli eThekwini uma kwenzeke kushaya isikhathi sokuthi somthandazo usuyazi ukuthi usuzodlula eNewcastle usale usungena ethempelini wenza umthandazo wesabatha uma uphuma umthandazo uqhubeke nohambo lwakho noma ngabe njoba kuyindawo yama-tourist eNewcastle uyothi umuntu noma buvakashile eNewcastle ungavakasha kodwa ngoba uma qondana nesabatha uye ethempelini wenza umthandazo uqhubeke nohambo lwakho. Kanti omunye walaba uthi baba ngokuba bakwazile ukuthola indawo yokukhonzela. Kufanele ngabe sikwenye indawo kodwa sizithola sesikule ndawo sikuyo. Kodwa futhi sibuye sibabaza udumo likaNkuluNkulu ukuthi uNkuluNkulu mkhulu kakhulu ngoba ekugcineni nakho sikwazile ukuthi uNkuluNkulu asihlanganisele kule ndawo ebesingazi ukuthi izotholakala kodwa ngayo uNkuluNkulu uyatholakala nokuhlanganisa nje abantu bayo inkosi kule ndawo ukwazi kwayo inkosi enkulu yasePhakameni besingakuhlela kade kuhlelwa kodwa uNkuluNkulu enebazi ukuthi sizogcina sikule ndawo. Ubese nxusa ukuba kube nenhlonipho kuleli thempeli. Esibengakufisa ukuthi kwenzeke isifisa kube nenhlonipho phakathi kwabantu kakhulukazi basebuhleni ngoba abanayo inhlonipho kumuzi wasePhakameni nobuholi basePhakameni kanye nebandla nje lonke lasePhakameni. Yilokho ebesingakufisa ukuthi bakwazi ukuthi bazi ukuthi ababodwa abantu abangamaNazaretha. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisosizweni eNewcastle. Wamukelwe ngenhlokomo amalungu omphakathi owakhele idolobha eRichards Bay omunye wezihlabani ezithokozele kakhulu kuBig Brother Mzansi Season 6 uAshay Seulal. Umcimbi wokubungaza uAshay uqophe umlando ngokuba ke ngokuqala womdabu waseNdiya ukungenelela ke iBig Brother ububanjelwe ke eMhlathuze Sport Complex eRichards Bay ngomgqibelo. Abephume ngomningi amalungu omphakathi ezindawo ezakhele iRichards Bay ezokweseka lowo oyisilomo besiqavile kuBig Brother Mzansi Season 6 uAshay Seulal. uAshay ubonge ukwesekwa bekuthola emphakathini naveze ukuthi ubesiqhatsha kakhulu ngokubeka ibalazweni. I know ngijabula kakhulu like to bona abantu basekhaya to come out and support me. It means a lot to me, you know. Represent the whole time in the show I was representing this place. Everything I said was about Richards Bay because I wanted to put this small town on the map. I wanted to show the world that Richards Bay has something. Richards Bay has something out there, and I feel like I'm just so grateful and I appreciate all the support that has come today. You know, it means the world to me. For me, it's all about abantu. I always say, a person is a person through people, and that's why when I see all of these people here, it makes my heart warm, and I appreciate it with all my heart. Leslomo sithi kuningi ungalindelwa abantu ngegxatha azolithatha ngekusasa lakhe. Yeah, I know abantu can wait for a lot from me. There's a lot coming. For now, I can't really say, but there's a lot on the line. People are still going to see me with TV, with my screens, in the entertainment industry, with sports also, because that's my passion. That's always been my passion. So at the moment, I'm trying to balance a lot of things in life, but yeah, there's a lot more coming, especially on the screen. People are going to see me a lot on the screen. uAshay udlulise amazwi okubonga kubo bonke abadlale iqhaza ekwenzeni umcimbi wakhe ukuthi ube impumelelo. I'd just like to thank firstly my family, you know, my parents for everything that they've done, the way they've raised me.
it says a lot with the show and the love that people give me. You know, my family, the friends, my supporters, and more especially everyone who supports me, you know, day in, day out. The people that come to me, the people that show me love. I love to love. I love people. I love interacting with people, and I love to see people coming to me and we enjoying the moments. Today, this special moment, it would have not been possible without our sponsors. The sponsors today really came through for me. There is so many sponsors. I don't want to name one and leave another, but thanda ukubonga nje kuphela. Ngiyabonga kakhulu guys, everyone who's been there for me. Kanti ke uAshay uchazwe njengomuntu osithobile futhi ophokophele ukuya phambili nempilo. We're very proud of Ashay. He's made us proud, and the foundation is created for himself and all the kids. You can see what the appreciation from the crowd we got, and as a family we really love him and very proud of him. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamadla Gumede ngise Richards Bay. Ake sihlabana nali ke fusihlangabezene nengosi ezomnotho masibuya. Siyakubingelela sakwamukela ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazo izihloko zamba phambili namhlanje. Uqhubeke kahle okugomela amatele, iDA isengathe ingqungquthela kanti owasemlalazi ukhuthaza ukubambisana namakhosi. Ake sikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli R16.43 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe R22.07 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe U19.21 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $4,756.12 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube $95.92 umbongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Useqalile ukuhehayiza Shelley umdlali waseBrazil owashiya khalo kwiPremier Soccer League PSL ngamafupi ngengcwenga igijima kwiMamelodi Sundowns uLucas Ribeiro Costa osemabhukwini ke Cultural Deportiva Leonesa edlala esigabeni esiphakela iSpanish La Liga. uRibeiro oneminyaka engu-27 okunguyena ke ophethe umklomelo wokuba yiPSL Footballer of the Season neminye emikhulu uke wabake sematheni muva nje ngezinkinga abhekene nazo eqenjini lakhe laseSpain. Emidlalweni yeligi engama-20 uRibeiro usebhakuzise amahlandla amathathu inethi wakhela uza kwabo elinye igoli elilodwa okuyizibalo-ke lezi eziphansi kakhulu uma uqhathanisa nangesikhathi esalihlikihla kwiPSL. Phakathi kwamaqembu okuthiwa ashela uRibeiro kukhona-ke negama leReal Mallorca edlala-ke esigabeni esikhulu saseSpain kube yiWydad AC kanjalo neRaja Casablanca bobabili-ke baseMorocco. Asikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje hlangabeza ke futhi noma kanjani ithimba lezindaba ngomsombuluko. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.